Egcineni nguwe wonke umenzi wale nyakanyaka no. Yiphi nyakanyaka ukhuluma ngayo? Ungavubelwa kwami. Kwakumele ngikwenze lokho. Kwakumele ngikwenze. Angithi wena wangishiya nabantwana. Kwakumele ngikwenze ukuthi futhi kufanele ngiginqe nemoto. Ungibiza ngomthakathi namhlanje. Ukungibiza ngomthakathi ekubenini wena washiya mina. Ngendlela onzaka khona ngumthakathi andikufihli lokho nje. Okay, okay. Izinto nje angenza zona wangimethisa mina naye sinabantwana abawu3 wangishiya nabantwana utheme ngabe sethola umsebenzi wangishiya wakhohlwa nokuthi umithisile ngafanele ngiyibonele mina ukuthi ngiphila kanjani ekhona ephila njengoba namhlanje sezenza imvu nje phambi kokusobenezwe ufuna ukubuyelana nami ubuyelana ini nami ekubenini mina ngistruggle kangaka ukukhulisa lezi ingane uyazi ukuthi ngihlale ngibe ngedwa empilweni yami ekhona esebenza endlama yamantombazane ngoba uthi ufuna nibuyelane mhlambe ke ungamumela yini lo mama manje ungakhona ukumondla nengane zakho hayi ngiyenza yonke inzama ngiyenza zonke inzama wahlulwa yini ekuqaleni mama abantu abami ndiyabadinga abantu abami ndiyabadinga uma ubona manje lokuthi uyabadinga ngibingelele mbukelo weVuman Film lokhuluma uVuman waluleka emhlabeni nganosoni madoda le mphathe manguzithwe kakhulu umuntu wegcini kodwa kuyasikho lapho silala sikhona siyathanda kakhulu babukele siswami uyaphila ngiyaphila njani bani ngiyaphila uyaphila my brother uyaphila ubhuti ndiyaphila nkosi njani right siyaphila ba ungakutshela nje umbukelo ulandise usho ukuchaze nakusisi ukuthi yini kahle kahle ekubeka la yini eyenzeka kwenzakalani empilweni yakho angikubambela nje khululeka ungatatazeli relax into eyenzeka empilweni yami ngidomdala inkinga nje senze namahloni nokozithoba kusisi ngesenzo kwesenzekayo manje bengakuhle ukuthi sithole love back nosisi yabo uthi uyamthanda ufuna ukuthi nibuyelane yebo bhuti kunjalo bhuti kwenzakalani mhlawumbe manje sisituzo ngoba mhlawumbe wena uthi umenzi uyakhohlwa umenzi yakakhohlwa yini wakwenza yona ubhuti uyazi mina uyangixaka mengabe ebukeka sengazi ukuthi umuntu ophansi ekhulumela ngalendlela akhuluma ngayo ngoba izinto angenza zona izinto nje angenza zona wangimethisa mina naye sinabantwana abawu3 wangishiya nabantwana utheme ngabe sethola umsebenzi wangishiya wakhohlwa nokuthi umithisile ngafanele ngiyibonele mina ukuthi ngiphila kanjani ekhona ephila njengoba namhlanje sezenza imvu nje phambi kokusobenezwe ufuna ukubuyelana nami ubuyelana ini nami ekubenini mina ngistruggle kangaka ukukhulisa lezi ingane uyazi ukuthi ngihlale ngibe ngedwa empilweni yami ekhona esebenza endlama yamantombazane mina sefanele kwesisikhathi ubona ukuthi sefanele uqomeke manje ukuze wondle ingane kodwa uyakho ukhona uyaphila njengoba ela namhlanje ezenza ungcwele ngcwele sisi wami ngokuzithoba nje okukhulu cela intethelelo lapho sicela intethelelo kuwe sisi sikwazi ukuhlanganisa umndeni wethu sikhulisa ingane zethu ngendlela efanele muthi sisi wakho yini lo hayi ngiyinjwayelo nje ukuthi mama like mama kanje sizithoba sisi wami manje ngabe wakwenzelani konke lokho wakwenza bhuti uthe manifika eMpumalanga eStandardton ndathola umsisi mara bemdala ngokwe-age la kumina kodwa kwasho ukuthi uRafu lo sisi uRafu ngayona ndlela gcina konami lo akekho uRafu yini uRafu kanjani mfethu senshuba konke nje ebekusenzeka nguyena besebenza yabo mina ndabeni ngasebenza ukuthi ndikhothamile kuyo bengisayobheka isipani kanjani mathi usitholile suyamkhohlwa hayi akosipani stand bendla ngikubamba ama-shutdown kuphele kanjalo bhuti omdala manje bungacabanga ukuthi wondla ingane zakho ngaleyo mali bendilalelwe ngumnyama hayi bo kahle bo hayi ingakho ndizozithoba kuyena ngabe usuxakwe yini hayi ndizozithoba ngokukhulu ngabe usuxakwe yini la uphuma khona uxakwe yini la uphuma khona usisi wami wathi induku yakhe ayisasebenzi ngabe ungawusilandisa nenza kanjani ukuze induku yakhe isebenze futhi akheni
Ukuthi uyakhumbulisa kahle wathi ena wangifonela waqhubeka wangifonela cause angithi wayengazi ukuthi kwakuyimina wesizathu ukuthi kwenzeke konke lokho. So ngazama ukuthi ena ngimsize ngokuthi siye ebantwini abalaphayo. Kwasho ukuthi bayabiza ke abaningi babo yabo silibele sibashintsha nje lapha nalapha. Ngagcina ngiye elontuzeni esontweni ke naye ngathi asambeni sesontweni upastor wethu uzokwazi ukuthi amthandazele ukwazi kuphela konke lokho. Hayi sesalandelela lokho ke kwathiwa akafaste kumele afaste enze zonke lezo zinto. Hayi washiya phansi yena wazenzela ukuthanda kwakhe angimazi ukuthi kwagcina kwenzakaleni kodwa nje ngikwazi ukuthi wagcina esizakalile ke. Wagcina esengcono ke. Ingabe yini uye ukufasta usaya enkonzweni? Hayi inkonzweni nisaya ba. Nisaya enkonzweni. Kodwa nje wawuhlulwa yini ukufasta ngoba indlalo uyakuthanda ukudla? Ngiyazithandela ukudla futhi wami ngiyazithandela ukudla kakhulu. So manje ngoba uthi ufuna nibuyelane mhlambe ke ungamumela yini lo mama manje ungakhona ukumondla nengane zakho? Hayi ngenza yonke inzama ngenza zonke inzama. Wahlulwa yini ekuqaleni? Ekuqaleni wahlulwa yini? Wena uyona nje indoda. Yingoba nakusuxakekile la uphuma khona. Manje usuzobona ukuthi sefanele ubuyele kumina ngoba nakusubona engathi sengingcono. Kahle bobhuti. Kahle. Manje mama awusho. Yonke lento le ngabe iaffect kanjani impilo yakho nje mombuka yini evukayo? Ngiyacikeka mengimbuka ngoba noma ngabe kuthiwa zaba khona lezo inkinga abhekene nazo uma ngabe ubaba ingane zakho awukhohlwa izona wena ngoba nakusuthi uthathwe ile relationship ekuthathile uyakhohlwa ila uphuma khona. Mina ngahlukumezeka kakhulu ngikhulisa lezi ingane ngedwa ukhona uphila manje fanele ngikhohlwe kona konke lokho kwenzakalayo. Ndizozehlisa kwena njengobantu njengala. Okuzokusiza ngani lokho? Okuzosiza ngani mina nawe lokho ngoba eqaleni yini lo ozoyenza manje eyakuhlula eqaleni? Ngifuna sikhanda umndeni ohlelekile, umndeni esikhulisa ingane ngendlela ehlelekile. Wawungakuboni sonke lesikhathi lokho? Njengoba ngichaza ngithi bendikhothamile kule ntombazane le ngoba ingane iyona ibisebenza kahle le ntombazane. Washo ukuthi mina anisebenzi ngalo nkathi. Kahle hle wena ulawula amantombazane. Uyaphuza baba? Yebo ndiyaphuza. Uphuza kakhulu. Ndiyaphuza hayi kancane nje. Manje kuthula amantombazane. Kwakungeke ngoba nokurento bendirendelwa nguyena wasisi yabona yonke into. Oshuka mama laba senze ngathi nami ngiyamthanda. Mangafika omunye njengamanje ngeke usaya kuyena. Angithi yabo. Ndiyafunga ndiyagomela. Naseqaleni wayekade efunge kanje ukuthi uzothanda mina ngedwa njengoba wahamba wangishiya nezingane ezu3. Manje wesisi awusho wena awusamfuni inhlobo umuntu wesilisa? Angimdingi nje. Ngiright nje ngomuntu wesilisa ngoba ngeke ukuthi umuntu angafika kuzalisa ingane eziwu3. Lo muntu ufanele ngabe ngempela uyikona konke kuyena. Wamnikeza abantu abawu3. Kodwa wangishiya khona kunjalo wakhetha amanye amantombazane. Kwakuthini nje kwena mengabudla? Wawucabanga ukuthi ingane zakho zidlala? Kuthini kwena mengabe ulala nje empetheni? Ulala kanjani ubuwazi ukuthi ingane zakho awuyinikeze lutho? Uhlala kahle wena noshuga mama bakho. Uhlala kahle ulala udlile wenza yonke into. Kodwa ezami ingane azikwazi wena. Emva kwalokho usuzongitshela uyaxolisa. Ukhohlwa baba ngeke ngikwazi. Konke kusixabanise nje. Kwezingane eziwu3 ngokuya yabo ekamereni yabo. Manje bese kugcina sengathi umama lo akandizwisisi ngendlela ethi akusafani nokuqala yabona kunzima uthi wena buthi ubungasamuzwa njengakuqala. Ayibuke bengakusho bezwa kubuhlungu ke umuntu uthola umxoxela into uthola indaba yakho seyiwashing yonke le ndawo seyaziwa yonke kodwa kade sibabili. Wena bengakunelisi yini khona belekha khona? Cha hayi ukuthi ngoba nake benganginelisi ukuthi nje vele izinto zakhe bezingekho kuzinhle nami bengikhulunyiswa ukudini. Sengingamhlalela isikhathi eside yangake ingane eziwu3. Mhlawumbe ungathini kubantu bathe wena abanye bathi right wenze kahle mama baze babuza ukuthi bafuna ukuya la waya khona uyofuna umuthi bathi right senziwa abanye bakugxeka ungathini kumuntu ongekho kulesi simo lesi komuntu okulesi simo lesi sokushiya indoda ofuna ukuyenza leyo nto?
ukuthi ayenze induku yendoda ingavuki? Cha mina engakusho ukuthi ena awusoze wayazi ipain yomuntu until uzwe uwokhe kuyona ube senyaweni zakhe. So laba abangixekayo ababona sengathi ngaba wrong mhlazane nabo babhekana lelo simo mhlawumbe bawenza kuwesi kunokwami. So labo abafunayo ukwenza mebebona ukuthi iyona ndlela yokukhipha ienga yakhe leyo akakwenzi nayo because ekupheleni kosuku sizama ukuphila. Sizama ukukhipha ipain ngoba abantu besisa bayasilimaza benza yonke into umuntu evaka lokho sefanele uxole wena udlule kuyona yonke into ayenzile kuwena. So nje mina angifuni qamba manga umuntu ongixekayo ngithi akaqale akubuke kuyena ukuthi kunjani kufila kanjani kuyena before angixeke. Ofisa ukwenza akakwenzi ukwenze sisi anginankinga mina nawe indlela ozobe ufuna ukuventa ngayo enga yakhe leyo. Kodwa kubhlungu mama wengane zami. Manje wena kwabanjani ngoba uthi kubhlungu mama wengane zakho kwabanjani eseyenza induku yakhe ingavukelwa? Yho bhuti wami kunzima kakhulu uzuswele ngathi ungahamba naphansi komhlaba ngoba abantu bayenza ihlaya nje mawuvele emphakathini. Abantu besifazane bebengakushiya. Hayi bayahamba ngoba vele igcwele umphakathi nje vele sengathi ungahamba naphansi komhlaba ungadibani nje nabantu uzicasukele. Akade uthandana nabo bebenza nyaba begcina bekushiya ngoba wayenza induku yakhe ingavukela. Abahlali inhlamba hayi abahlali. Until uzuye enkonzweni waba right. Hayi ngafike ndathetheleleka enkonzweni. Nale ayingayilandelisisi nakahle. Akasayisisi enkonzweni. Akayi kwamanje wana nje wasizakala washiya phansi bese ungitshotha ngixolele lo muntu ke mina. Uyena ukutshela lokho manixoxa noma kwezala? Hayi cha bayasho sontweni ukuthi akasafiki futhi ke uvela kutshela ukuthi ubusy zonke lezo zinto. So nje athembekile. Yini bafedala usungasayi enkonzweni? Usathana ufika nobe yonke indawo umdala. Le musathana. Kodwa kumina useyuyaya yabo sibuqamba manga awunalo iqiniso. Sengisho manje yaya mari sekuba nokuvila fokuthile yabona usathana mekubambini kube nestory nje singezwakaliyo. Babukele yazi khona abantu abafike bathandazela izinto mase bayithola mase bayasuka lapho mase zishabalala futhi bayaqala bakhala bakhohle ukuthi benzeni bayigcila lezo zinto. So ungabe omunye wabo manje hey webhuti into la engifuna ukuyazi mina ukuthi inhloso yakho yini uyile ukuthi mhlambe kulomsebenzi uyasebenza manje? Hayi uyabamba uyasebenza. Manje uyile ukuthi unakekele izingane akaqala kunikeza ichance ukuthi unakekele izingane kuqala before mhlambe inhliziyo yakhe izothamba. Hayi ngikubonga ngiyakwamukela kakhulu lokho inhlobo nje ingane wathi ungazazi yonke leminyaka hayibo. So nengane ufuna sondele nazo? Lutho angifuni nje uzozifundisa nengane zami. Uzofika athini uphumaphi? Uphumaphi ngoba phela bezimdinga ingane zami yonke leminyaka bezimdinga uphumaphi? Akahambi. Manje uyamblema kodwa usisters uyabona ukuthi wenzeni uma nalo uyamblema ngale le eyenza la manje? Ndiyamblema ndiyamblema ngingawonti masihlale phansi sibonisane noba ienga yakho iphezulu sisi bengicela uyithobe mama wengane. Emva kokuthi wenze lezi zinto zenzile mase kuthiwa like mase kuthiwa nje kwenziwe yimina lokho kwenu bese ngakwazi ukuhlala phansi ifix ukuthi mina ngahamba ayengithi mhlawumbe ngikushiye nezingane mina ngithatha ingane ngifike ngidampe kuwena emva kaloko ngihambe nabanye amadoda ngibuye ngize kwena kithi ngicela siyifixe lento yayingafixe. Ithanda ukuba nzima yebo ithanda ukuba nzima ngafaka emasibe lapha sisami uzwele mama wengane. Yini ke zofikswa yimini? Hayi masihlale phansi njengomndeni sihlale phansi. Amadoda manje awusho ngoba uyile ngozondla izingane what if uyajika kufika omunye orich futhi athi engaze ngakuthanda esho kwena? Hayi nawo nokuthi benisashayo stage mase ningakayi sendihambe ndabona sendibonile sendidileke kakhulu istage ishaya noba ubani. Manje awusho sisters esekhona benjani ukuphuza bekunika kodwa imali ke before kwenza yonke into? Cha yena bezama shame ngeke ngize ngimbeke ububi all the way. Yena ngayisikhathi sindawonye bezama kuukuthi kuphela ke kushuthi uthe mesethola okusha uthe sethola elisha elimsatisfy kangcono wabona ukuthi ke ngcono ayodla khona ngala ayo pay attention khona ngala. Usisimusi elisha uqonda ukuthini?
Awuya understand. Manje bhuti nawe kodwa yabona lento lena iyinkinga ngempela kodwa manje singiyacela phela noma mhlambe umnikeze inyanga eyodwa ubone noma eziwuthuke ubone ukuthi uzokhona yini ukufaka imali yengane. Ngeke ngize ngikwazi. Ngeke ngize ngikwazi. Nokuthi ke nje futhi nazi ingane zisamazi zindala phela manje. Zindala azimazi. Mhlambe into leyo engayikhuluma nazo ukuthi eziyafunani ukumbona ngoba azimazi impilweni yazo. Sazoqala ukukhuluma nengane. Then mazivume ingane then ngamnikeza ichance ukuthi ayizondla. Cha ngamnika ichance ukuthi abe ne relationship nazo qala because ukondla istep esikhulu kabi futhi ke nje esiphuma kuyena istep esikhulu kabi nje lezo. Angifuni ukuthi aze akhulume abe nanezithembiso ezizomxaka. Mhlawumbe ukuyibona ke ya uma ukuthi ziyavuma futhi mayingavumi ayikho ke nami into engizoyenza. Angifuni kusasa alibele ngiblame athi mina waluntuzo wabaleka nezingane. Uyamuzwa ngisi konke lokwenza kwenzela ingane. Ngikwenzela ingane. Hayi ngiyakujabulela kakhulu ngoba le ndiyaziblame ingane zami zezindala zingandazi inhlobo mari ish azikwazi futhi. Manje ungathini kumuntu obalekela ingane yakhe noma osafisa ukubalekela ingane yakhe njengamanje hamba namanye abantu besifazane bemithi somunye? Ndizobe nxusa abalande ababukeli ukuthi lokhu ubhekene nako sokudalekile mangabe unayo ingane sosubekezela udonse uye phambili ungasabuka amacaleni vele sokudalekile kudalekile. Ndiyabenxusa vele abonke. Lento ngabe kufundiseni wena ezomuntu wesilisa. Kodwa umdala kunzima kakhulu kunzima. Tshele babukeli mina nginitshela. Yabona mohlumeza umuntu wesifazane mase uyahamba umshiya nezingane ngithi yabona ukuthi lapho ke now ngoba wamenza induku ingavukelwa ungayithola nayo induku ingasavuka. Noma omunye vela abe sengozini nafu yabona. Yayibona pho. Yabona. Yakuzwa pho. Inzima kakhulu le ndaba yempi yasekamereni uyongawish iyawuchitha vele umsiyawuchitha. Ngikona phela lo ngangifuna nje. Iyawuchitha. Mama abantu abami ndiyabadinga abantu abami. Ndiyabadinga. Uma ubona manje lokuthi uyabadinga. Egcineni nguwe wonke umenzi walenyaka no. Yiphi inyaka ukhuluma ngayo? Ungavukelwa kwami. True wena uyakwazi lo. Kahle hle kwakumele ngenze njani? Awungichazele kwakumele ngenze njani? Wena ungafuni ukondla ingane zakho kwakumele ngenze njani mina? Yona into ejabulisa umhlaba wonke lo ugcwalisa indawo yokuthi hayi ukuze uzozibona ukuze uzokhumbula emumva. Akumnandanga izinto zihlala zingakhonkoti phela beshamkhulungwane khona liphika into. Ayikho nami into engizoyenza. Iyona ndlela engangilwela ngayo nami leyo. Ayikho nami into engizoyenza. Ngaba nengane zami kumele ngithini? Kumele ngithini? Ayikho ke nami into engizoyenza ungixolele kuleyo ndawo kwakumele ukuthi ngikwenze ngakwenza kwena ngoba ngangihethekile inhliziyo yami yayibuhlungu izinto awuzenzile. Yazibona bawuhluka ngembulaleni. Manje bhuti kodwa nawu wrong yabona ukuthi waba wrong. Asikese futhi ndiyabona abantu aba-wrong kodwa ke kugcineni kufana understand yena zingane zami. Imina fanele understand futhi ekubeni wena washiya mina nengane eziwu3. Undikhiyile. Ngakwenzela ukuthi ngoba ngangifuna ukugila ngoba ngikwazi ukuthi intoni wawishiyela ingane zakho wangishiya nezingane mina. Kwakumele ngikwenze lokho. Kwakumele ngikwenze angithi wena wangishiya nabantwana kwakumele ngikwenze ukuthi futhi kufanele ngiginqe nemoto ungibiza ngomthakathi namhlanje ukungibiza ngomthakathi ekubeni wena washiya mina ngendlela onzaka khona ngumthakathi andikufihli lokho okay mama ngiyaunderstand yabona ngiyazi lento inyusela umoya futhi musana ukubizana ngabathakathi manje mama awubuke ngiyacabanga ukuthi mina at least awuzami kumnikeza ithuba ukuthi ondle ingane zakho noma ungasabuyelananga naye wena yabona. Hayi ngeke ngize ngikwazi mina Nkosi yami ngeke ngize ngikwazi ngeke ngize ngikwazi ukuthi okay fine angabondla abantwana kodwa manje into uthembekile yini uzophinda afike omunye umuntu wesifazane aphinda ahambe naye aphinda khohle futhi mina so siphi isidingo sokuthi ondle ingane ngaleso sikhathi kuphela ngoba nakuthanda yena ngoba njengamanje usafuna ukubuyelana nalomthakathi ngibiza ngomthakathi kodwa futhi ufuna ukubuyelana nami hayibo kahleni bo. Ndiyazithoba kokukhulu ukuzithoba ndizithoba nje ngeke usaphindeka ucela nje unike ithuba nikwazi ukuxhumana nengane zami. Ima ukubona manje lokho ukuthi ingane ziyadinga ima ukubona manje lokho kade ndikubona kodwa mfethu benisabambe kusalela inkungu nje ngendlela ivilele ngayo kodwa ke
unika i-chance nje ezinganeni Ayi. ukuthi usadinga Emva kokuthi uhambe uthanana labo seqamgaqo wakho kade uthanana nabo, emva kwaloko ima ubona ukuthi wena ingane zakho ziyakudinga manje. Sonke lesikhathi besingekho isidingo sazo, bezingakudingi. ziyalidinga ingane zami mama, hlisa umoya mama, hlisa umoya kakhulu. Mama uthi uyaxolisa ucela nje ukuthi umnikeze okay at least umnikeze ukuthi akufakele imali afakele izingane zakhe kuphela. Mhlambe inhliziyo isazothamba yabona. Wenzela izingane zakho kuphela izingane zenu. Engizokwenza ngizokwenzela izingane futhi ngichazile ngathi ngizokhuluma nazo ukuzona izingane ukuthi zithini. Engizokwenza ngizobe ngizenzela zona ngoba ekupheleni kosuku izona ezazi ukuthi zimdinga kangakanani because mina ngimdingi. Izona ezazi ukuthi zimdinga kangakanani. So ayikho into engayisho ngaphandle ukuthi ngize ngikhulume nazo. Kuphela ke ngikwakusho. Budayi siyabonga isikhathi sakho sibonga kakhulu nokuthi usibhalele usethemba. Sisami ngiyabonga ukuthi umnikeze i-chance ukuthi usazokhuluma nezingane ngithi. Sazokhuluma nazo. Hayi siyabonga kakhulu. Mazingafuni. Mezingafuni futhi ngizomtshela ukuthi azifunanga akulona iphutha lami lelo. Iphutha lakhe nawe uyazi. Babukela ningakwenza okufana nokwami, ningalingene kwenza umuntu osenengane yakho ilethile lokugcina hayi. Makasosa bekezela kunzima ingane ukukhula ingamazi ubaba wayo kunzima nami ndiyaziblame vele ngoba zikhule zingandazi. Kepha-ke ngizocela zingithethelele nazo baba. Hawu kanti uyakwazi lokho ukuthi mangabe ungekho empilweni yengane ukuthi uyilimaza kangakanani? Hayi mina kade ningakuboni lokho sendikubonile manje. Ungakuboni noma uzenzisa ngathi akuboni. Bezenzisa. Hayi mina ngiyathona ukuthi hayi beningakuboni beningakuboni bakuzohamba kufike khona la. Hayi. Babukele sanithanda kakhulu niyabona ukuthi kunjani emhlabeni konke okwenzeka layo kuyamangalisa. Siyabonga kakhulu.